UDesiree Ellis wachitha izinsuku eziningi edlala ibhola kulomgaqo. Izakhamuzi zaseGriff Street ziwukhumbula kahle umndeni wakhe njengoba uEllis wayehlala lapha nogogo wakhe. Ngaleso sikhathi ayengekho amaqembu ebhola labesifazane, kodwa uEllis akavumelanga lokhu kuba kuguqula iphupho lakhe. Up in the street, plying a trade, outplaying the boys. This was the pitch, yeah, where it all happened. This is the starting point for maybe the street must be renamed Des Ellis Street. Ababedlala naye bathi yayimnandi kakhulu imidlalo yabo. That pole there and this pole here, that was the soccer poles. And this was the pitch. Cars standing that side and this side. Oh my God, we had those people here, especially her grandfather. We couldn't play here. She had to hide herself behind the cars if she played with us. Emzini kaSheikh Solomons bekubukelwa kabusha umdlalo wamanqamu weWAFCON. Came through and what she achieved, I think there's nothing to explain to what she got. NakuZane Adams ibhalwe emehlweni injabulo. Make it, but yeah, there's no words I can say about her. I mean, she's just made us proud. U-Ellis akagcinanga nje ngokwenza izwe lakhe lizigqaje ngaye, kodwa nabangani bakhe bakudala nomakhelwane bazishaya isifuba ngaye.